Sanibonani, welcome back to my channel guys. Ngiyabonga kakhulu for joining. Welcome back to Mkosi Nophilile. Thank you so much for your love and support. Ungakhohlwa ukuthi subscribe mangaba ka subscribe bell channel. Like a video and share a video guys. Yeah man, ungakhohlwa ukubuka ama ads njalo. So let us just get down to this one video guys. Lana kukhulunywa ngobaba uThulani Manana. If you do know uThulani Manana, you guys when it comes to Amazion, something like that. So ngibone udaba lapha bekhuluma ukuthi ngathi akasekho emhlabeni kwaye into ngethusaye kakhulu, and then I had to follow the story. Ngiyabona nje lana kukhulunywa ngokuthi ke uthethwe isifo sohlangothi, something like that, and I wasn't expecting it. Shame man, you guys, I think ngobuningi siyamazi baba uThulani Manana. Simazi kakhulu ngomculo wamaZion, you guys. Simazi kakhulu nje futhi. So yeah man, oh my god, ngathi kuthiwa akasekho emhlabeni you guys. Ngizozama ukuthi ngisithatha istory lapha ka isolezwe engathi ke kuthiwa omunye wa madodana akhe ubekhulumile you guys imayelana ngembangela yokudlula kwakhe emhlabeni, something like that. Lena igazi inkosi yomculo wamaZion you guys bebebiza ngokuthi umculo wesikhalanga, something like that. So yeah man, shame man. Lubona lolu daba you guys, yobe ngithuke azange ngacabangela ubaba uThulani Manana. And bese khulile nokukhula you guys, ngagcina kudala nje sibe safika sisabalandela kakhulu you guys, engathi singathi uThulani Manana ngalesi sikhathi ukuthi hayi bese ngumuntu okhulile into ekanjalo guys, kuthiwa kithathwa isifo sohlangothi ingwazi yomculo waseZion. May his soul rest in peace you guys, may his soul rest in peace. Ngwazi kwakubi you guys, futhi nje ngathi ukhunywa ukuthi bekuye esifeni ithi ngiye lapha nodabeni bathi isifo sohlangothi isona esibe imbangela yokudlula emhlabeni kwenkosi yomculo wesikhalanga uDokotela Thulani Manana obena 56. So lokhu kudalwe indodana yakhe umnumzana uTrevor Manana ngesikhathi ikhuluma nesolezwe ngezindaba zokudlula emhlabeni kwale ngwazi eyenze umculo weZion wachuma. UManana uveze ukuthi uyise ubekade esemtubatuba komunye umncwabo kwathi ke ngemva kwezinsuku ezimpili engakaphindele ekhaya ngase Emele eMpumalanga wadlulisela esibhedlela sase Engwelezane, something like that. Shame man you guys, shame man. Kuthiwa ukuthi kusiphathe kabi kakhulu ukushiwa ngubaba emhlabeni uhlasele isifo sohlangothi wase esishiya washo ke umntana wakhe lapha uthe baqame udumo lwengozi sorry ngokulahleka kukayise umncomile ngendima ayiklamile ekuqinisekiseni ukuthi uyachuma umculo waseZion. Uthe kuyise bekuhlale njalo kuseqhulwini ukubaleka kokufukulwa komculo weZion. Uchaze uyise njengendoda ebikholelwa kakhulu emkhulekweni. Ubaba ubewazisa kakhulu umkhuleko, ubekhola ukuthi uma nje sethandazile konke kusuke sekuqondile. Ubekhuluma nesolezwe yenza amalungiselelo ukuthi kuthathwe isidumbu sakhe sibuyisele eMelo okuyilapho azofihlelwa khona. Umethule lesiqhoko ngokuthatha umculo waseZion awusabalalisele eSwatini naseBotswana. Umfundisi Thulani Manana Gwala ongusihlalo wenhlangano yamaZion ihlangana Zion uthe uwile umuthi omkhulu. Uncome iqhaza likaManana eqinisekiseni ukuthi uyathuthukisa umculo weZion kuzona zonke izifundazwe. Ukuvelela kukaManana emculweni kumenze wagcina sezuza izindondo ezahlukene eminxeni esezuza indondo ezahlukene eminxene eyahlukene wathola nendondo kumaSAMA Awards. Uke wahlabana ngendondo yeBest AmaZion Music kuma Crown Gospel. So kumncintiswano eMpumalanga Awards wazuza izindondo kwiBest Isikhalanga, Best African Music na kwiBest Composer. Waqala ukuduma kakhulu ngealbum yakhe eyayisihloko sithi Imali Yomntwana. Wayekade eyenze ngokubambisana noMbishop Sipho Nyembe ongasekho na emhlabeni. Belidume kakhulu iqembu lakhe abanikazi bomkhalanga. Umfundisi uBheki Dlamini obeyilungu leqembu uthe bafe olwembiza ngokudlula emhlabeni kukaManana. Umchaze njengomuntu benokuthula ewazisa umculo waseZion. uManana wake wakhipha ialbum esihloko esithi Udlalelani ngomZion ezama ukukhuza abadicilela phansi isithunzi saleli bandla. Umfundisi uvusa igama ngomunye wezingwazi zomculo
umculi waseZayoni naye uthumele amazwi enduduzo ngokudlula emhlabeni kukaManana. Uthe kulotshiwe emlandweni ukuthi umufi waba ngokuqala ukuqopha ialbum egcwele umculo wesikhalanga. Uthe kuningi okuhle okungafundwa ngabantu mayelana nendlela uManana abewuthanda ngayo umsebenzi wakhe wokucula. Phakathi kwabaculi asekacula nabo uManana kubalwa uThokozani Langa, uBonakele noLundi naye ongasekho emhlabeni. uManana bephinda abe ngumfundisi ebandleni lamaZayoni iPhilip Apostolic Catholic Church yaseThembisa, ichoir yaseZayoni yaseTshwane University of Technology TUT. Ubeyicije ngomculo. Ushiye emhlabeni abantwana bakhe abayisikhombisa. Umndeni uthe usazolimemezela usuku lokufihlwa kwakhe. Yo guys, mangisibona lesi story I was like, oh no, akasekho emhlabeni Baba Thulani Manana. Uyacula lo muntu you guys when it comes to umculo wamaZayoni. Mina nje mangabe kuthiwa ngithenga nje iCD ngempela nje you guys, it had to be Baba Thulani Manana. So yeah man, bengudlala kakhulu kwamina you guys, bengudlala kakhulu umculo wamaZayoni kakhulukazi nje okaThulani Manana into kanjalo. So that's why ngithe mangibona lolu daba I was like, what? Akasekho emhlabeni? Oh my God you guys, sesiyothini ngoba guys ngoba indlela yethu sonke sengathi ngalala ke ngoxolo ubaba uManana into kanjalo guys. So yeah man, may his soul rest in peace. Kwaze kwakubi lokho you guys, kwaze uthatha isifo sohlangothi. Oh goodness, kanjalo nje you guys esibuya komunye umncwawe into kanjalo. Oh my word. But anyways, it is what it is. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uyibuke le video, ungakhohlwa ukuyilike nokusubscribe kazi nokuyishare ngaso sonke isikhathi. And thank you so much ukuthi ufike kule video. Ungakhohlwa ke ukuthi ucomment, share your thoughts you guys and say rest in peace kuBaba Thulani Manana. Bethandwa kakhulu ngamaZayoni abaningi and yeah man, nabanye abantu abangawena amaZayoni. I'm not umZayoni guys, but wow, I really loved his music into kanjalo. So bonana futhi you guys ku video elandelayo. Bye.